uyewuthini umyalelo wenu kubantu abeze eBhishi kulesikhathi sonyaka? Okulesikhathi sonyaka umyalelo wethu abantu esithanda ukubatshela wona eMabhishi njengokusho ukuthi sekufike noMari sesigcine sesifunda nesisuku ngoba banokungena endaweni engavumelekile ungena kuyona. So sebathanda ngokufika kwabo ngoba baletha ukuthi umsebenzi wethu sokhipha soloku ubusy. Siyacela abantu bathi babefika eBhishi balalele ama lifeguards. eBhishi kunemithetho yakhona eBhishi. So umthetho wakhona waseBhishi uthi swima la ekhona ama lifeguards khona. Ubona ngani ukuthi khona ama lifeguards khona? Kunama poles anama flags red and yellow. So fanele usume between kuloma flags. La engekho khona ama flags kunama lifeguards additional lifeguards asube epatrola kulo area. So akwazi ukumove abantu from lapho abase la safe khona. So siyacela ukuthi babalalela abantu eMabhishi nomthetho ukhona. Khona ama law enforcement, khona ama phoyisa, khona umetro bayawalk abantu eBhishi. Umuntu mayithe eBhishi ayiphathe kahle.